Weshivambo. Hayi wemfana. Ngeke mfana ufane noZuma. uZuma simlandelela iqiniso. uZuma washo nangesikhathi esakwi-ANC ukuthi ngoba sesithole u-3/3 majority yini evimbile ukuthi sisayine umhlaba ubuyele kuthina, ngoba kwakuthiwa umhlaba sizowuthola ngevoti. Manje sesivotile ngobuningi, yini evimbile? Emva kwaloko bathi abantu hayi, Zuma must fall, Zuma must fall. Manje wena ungayenza i-research yakho ukuthi abantu bakuthanda kangakanani. Abantu engikuthembisa bona ukuthi uzobathola ilabantu laba abathanda izikhundla, ngoba bazobe bazi ukuthi the time isungula le qembu lakho kukhona izikhundla ezizoqhamuka. Kodwa njengamanje for esayidini lami sesikhathele manje amaqembu amaningi. Sihamba noZuma wokuthi akaphele lamaqembu amaningi ngoba iwona lawa adidisa abantu. Manje uma wena kukhona sebekunike kona kokuthi uhlakazele MK, hayi ngikunika u-0/50, ngeke mfana kithi, ngeke uzulunge. Simile sithulile sithe tula kwi-MK. Kubuhlungu yebo ukuthi iprovince yethu esiyiwinile iphethwe abantu abangawinanga, kodwa la komasipala asihleki, asithi insi. Wena nje hoxisa nje inkulumo yakho, phuma njengembewu yamazambane endabeni yokuthi uzothola abantu abazokweseka eqembini elisha. Phansi ngamaqembu amasha phansi. Sigwaza nje ngomkhonto nje ngenhla nangezansi. Asisayidlali nje indaba yamaqembu amasha njalo kanti kwenziwani? La sifuna izwe lethu la. Ndoda hlala phansi uthula uthi du ngoba uxoshiwe eqenjini. Uyiyeke lento oyicabangayo ngoba uzozisola. Ngiyabonga.